Yona. Asazi ukuthi yini efunwa kuwo Mshuluzi. Kuthiwa boshelwane. Kukathi boshwe iminyaka. Niboshelwa izwe. Manje uma-ke sekufanele ukuthi-ke ngabe uyabonga manje. Akusafiki kuleso sikhathi sokuthi ubonge. Usebenzile. Akusafiki kuleso sikhathi. Isigaba ekufika kuso sokuthi uyoboshwa. Asazi ukuthi ngabe kwenze njani. Sesiyayibona lento nathi. Hayi. Lento uhlanga lo. Ulwa nawe ngoba umZulu. Asithandi ke nathi yoboshwa. Usukhulile. Kufanele uhlala ekhaya nababa wakho nezingane zakho. Hayi uyohlala ngale kwekhiye. Cha impela lento yakho Mshuluzi ayisiphathi kahle thina. Ngoba athi umongameli phambilini ungqongqoshe ondini. Usebenza imisebenzi nje ephakeme. Asazi namhlanje ukuthi ivuka lento. Elete lokhu kulandela. Ngoba sizinduna nje thina. Usebuthweni lethu. Ngoba usubuyile nje la ekhaya. Wasesi umongameli. Uyinsizwa nje yakwaZuma. Esebuthweni lami Umdidiyeli nenduna. Sikuphethe. Manje lo ukudlalwa ngawe ayi akusiphathi kahle. Akusiphathi nje kahle neze. Ngoba asiyadle lento ukuthi isukaphi. Ufunwani. Inkosi ke kakhulunywa ngaleli khaya. Lethe lakhishwa nje emaphepheni. Hawu. Yini lo mntana omuntu owazala ubaba nomama naye njengathi. Uhlushelwane. Manje ke sithi ke thina umkhonto uyozenzela. Uzabe benine moyeni umgwaqwa yozabe. Umkhonto usiyosala uzenzela. Benine moyeni umgwaqwa sho njalo ke thina Mshuluzi. Umkhonto sekufanele uzenzele. Ufuna impi manje. Angazi ngizothethelana nazo ezinye induna. Nampo makhanya nonjoma. Cha. Mshuluzi. Lesizwe sonkana awedwa kuloluda. Ngoba silapha Mshuluzi ngokuhlonipha imithetho kahulumeni ye-COVID. Akulona ibutho kodwa sinqenqe sicela abadidiyeli nje bonke besifundazwe yibo bonke abantu. Sizobabaza nathi nawe umhlobo. Thina njengamadoda njakwaZulu izakhamuzi eyiqodo ngeSouth Africa. Silindele ukuthi sithi ake sizobonga Mshuluzi umsebenzi asenzayo. Akekho umuntu ongakazi igalelo neqhaza la. Kodwa kuyasihlukumeza lokho. Kusihlukumeza nje hayi kancane. Ngokuba kwethu la njengabadidiyeli siphushwa zinsizwe engamabutho empi kaZulu lesihola ukuthi akene osibabaza. Abanye bathi akabethele Mshuluzi ngoba kayanga kwikhomishini kaZuma. Kodwa thina sithi okwesibili lokho oqala ukuthi Mshuluzi
angile yakho umshwana kaZondo ngoba ayinabo ubulungiswa khona engakwethembi la okwakufanele ukuthi ngaleso sikhathi ukubeke sinezobulungiswa eziqotho eSouth Africa ubheke ukuthi yini le khalisifolo kodwa kunalokho abantu baze boliphethe udaba ngokuthi bethi akuboshwe umshwana asithandi umshwana asithandi ngoba silapha nje sizele lokho kuzosho ukuthi akubuhle asithandi kodwa futhi sesiyayibona ukuthi ukulinda sithule kungasilimaza ngoba kunentese lapha yobuso fanele sikuzwakalise lokho silapha nje sizokuzwakalisa sizolinda futhi ukuthi wasimasi kusuka manje kuyaphambili lozo ngamalanga sebenzele isizwe thina sidinga ukuthi ubongwa sidinga ukuthi wenziwe lento ezizwa ngiyabonga mhlawumbe nawe ngithathe ithuba nje ukusika elifikayo ekusekushiwo Umdidiyeli noNzomani size la ukuzobabaza ichilo nehlazo esenzelwa uhulumeni ekubeni besilindele sokunqamalala aphumule kahle nomndeni wakhe lokho okwenziwayo akubona ubulungiswa ngiyazi njoba size la nje kade bengifonela abanye bethi niyofunani kanqamalala ngithi mina into iyadala ukuthi izwe liphuza ukukhuleka isikhathi sidika ngaka yilabantu abalokhu kuma kwenzeka izinto ezingenabo ubulungiswa balobuza kwenziwelani ukuthi kufanele size la sizobabaza umhlolo owenzekayo uma kukhona into engenziwa kahle kusifanele futhi njengebutho likaZulu ngoba kuhlasela unqamalala nje okulandelayo kuzoba basalwa ngezinkantolo kuthiwa zilungile nezabo phuma dibi inkantolo kwathiwa ilungile ngaleso sikhathi kwathatha isikhathi esideke ukuthi kuliwe nalo ngcinezelo manje asithi akuzokwenzeka manje ngalesikhathi sikhona kufanele sisukume silwe ukuthi kufanele silwe ingenzeki lento abafuna ukuthi bayenze ngoba ayinawo Ndona Mtitiyeli ukusika mhlawumbe kelishikayo nake nezwaphi kuthiwa ungqongqoshe unamandla okubopha kunikwe uMinister of Police kuthiwa akahamba awulanda umuntu uwathatha amandla okubopha umuntu unayo appointment card ukufunda amalungelo umuntu bezoboshwa aniboni ukuthi nje ngithatha nje into encane kule judgment kuningi okunye okubhedayo kuyona kodwa nje lokho zokuncane okubonwa kimi ngile email ukuthi ubulungiswa abukho so yilezo zinto ezinjalo ke sizilwela ukuthi asingaqhubeki zenzeke isikhathi sikhona njenge induna ezikhona ke zesilo noma sesakhothama kodwa sikhona ngeke sikiyeke ukukhuluma into ekufanele sikhulume ngazo zesizwe ngoba umnqamalala ungelinye lebutho lethu size lapha ke ngalo lohlelo nje nina besilo induna zamabutho kanye nobutho angibonge nje ithuba leleni ngipha lona ngibonga kakhulu ukuthi nifike futhi senisho amazwi abaluleke kakhulu ezweni lakhile okwamanje angikakhulumi kakhulu ngoba ngesinye isikhathi ukhuluma into ebese kuba khona abayijikayo bayiphendula ngenza istatement ngemva kokuba ngithe angizukuya kule commission kaZondo ngezizathu ezaziwayo ngizwe uma sekuphuma isinqumo sekukhulunywa ngaleyo nkulumo yami sengathi ngase ngenza icala ngokusho njalo kanti ngangicancisela abantu ukuthi angenelisekile indlela aqhuba ngayo uyenzelela wayesebenzisa amandla akhe ukuthi kuyiphini lalophethe amajaji omthethosisekelo ukuthi akhulume nabo ukuthi abangiphoqe ukuthi ngiye kuyena
ebe enze into engenziwa ngokomthetho ukuthi makukhona umuntu okhalayo ngawe ubusuthi akeza azobeka ubufakazi ukuthi ukhala ngani kuwena wena khala kuwe abese futhi enquma ukuthi no lezi ikhalo zakhe azilona iqiniso iphutha nje lelo lokuqala engamangala ukuthi kanti mina ngehlukile yini ekulawuleni umthetho wala South Africa nokuthi uma kunendawo lapho imithetho ethi khona uma ukhala ngondlela ukusebenza kweCommission kufanele ukuthi lolo daba luyenkantolo luqale inkantolo lezi ezisenzansi uma nehlulana nikhuphukele kweyikhuphukayo nize nenifike kule egcine yena wavela waqala lapha egcine kusevala ngisho ithuba lokuthi uma kuphuma isigwebo onganeliseki yiso kufanele ukuthi kwenze lento okuthiwa yi-appeal udlulele kwenye inkantolo engaphezulu wakuqeda konke nje lokho into ethusayo ukuthi la majaji okufanele umthetho awufunde yaza ugogoda awazange akukhuze lokho nawo angena khona futhi kungaqali lapho ngoba nalo lentokazi le eyathi akwakhiwe le commission yenza into engenziwa ngokomthetho uma umongameli kuthiwa kufuneka i-commission ezokwakhiwa yakhiwa umongameli uyena no khomba ozoba usihlalo kazi waxoshwa phi wathi no uyalithatha lela lungelo likamongameli ulinikeza uChief Justice ayikho emthethweni leyo ayibhalwe ndawo usho bayitika nje ngami i-Constitutional Court ke yayisenza isimanga isithi ithatha isinqumo sokuthi iyangiphoqa ukuthi angiye kulosihlalo weCommission engithi mina uyenzelela ingazange iphenye noma ibuze ukuthi usho ngani awu ngathi ngisathi ngilalela ukuthi basho njalo base bethi leli lungelo esinalo sonke la eSouth Africa ukuthi uma ubuzwa umbuzo ngisho abantu bomthetho uma ungafuni ukuphendula unelungelo ungawuphenduli bathi kimi lelo lungelo balithatha fanele ngiphendule yonke imibuzo ezobuzwa lapha kulapho ke ngathi khona abasahlukile kuzondo bo sebeyafana nje na kubona ke ngeke leso siyalela abasikhiphayo ngisenze ngoba phela hayi ukuthi angiyazi lento okuthiwa inkululeko yini ngayilwela akekho umuntu ongangitshena ngayo yilokho abathi angihloniphanga inkantolo yomthetho sisekelo ngangeke ngihloniphe yona ingangihloniphi kufanele sihloniphane umthetho usho njalo akusho ukuthi ngoba bafunda umthetho sebengawuphula umthetho bona kungabi icala ukuthi baphula umthetho ngoba ukuthatha ilungelo lomuntu elibhalwe umthetho sisekelo usuyiphulile iConstitution base begweba ke njengoba begwebile nje ukuthi ngiyodonsa ejele ishumi lenyanga nenyanga ezinhlanu angazi ukuthi ngoneni angizwanga nje bengixoxa lapha into engizwe beyikhuluma babephendula inkulumo yami yepolitiki nabe bekhuluma politics yokuthi baphula umthetho kodwa kabameli bami bathe bazoke babhale nabo ngokomthetho babatshena ukuthi lesigweba silungile
angiyazi ukuthi uhambe iphelele ephileyo kodwa lapha ezoba nzima khona uma kuthiwa angiyodonsa ejele ngingonanga lutho nami ngihambe nje impela ngiyongena ngithi khiyaka kimina ngibonisa ukuthi abaphathi bomthetho mhlawumbe nabaphathi bezwe abazi ukuthi ukuphathwa kwezwe kusho ukuthini nokuphathwa komthetho kusho ukuthini awuthi uma unikezwela amandla ubusudlala ngawo ngoba bangenza ukuthi kube nomonakalo omkhulu ezweni obungeke kube khona ngiyethemba ukuthi nokukhumbula ukuthi nangenkathi kwakhiwa le commission ngabatshela ukuthi bayokhala ngelinye ilanga ngoba benza into engenziwa alikho izwe lake lathi awungiphenye nguhulumeni nje alikho nelilodwa uma wenza lokhu kusho ukuthi awulazi ukuthi izwe lisho ukuthini ngoba izwe nelizwe lineemfihlo zalo linezinto zazo engakhulunywa awukwazi futhi ukuthelisa abantu bethi asiyithandi lento uyenze ngoba uduphethe umthetho cabanga ukuthi ukukhuza kwenu induna zami ezingiphethe kubalulekile mhlawumbe abasiphetheyo kufanele bazi ukuthi baphethe abantu asikwazi ukuluswa njengeimbuzi shoniswe ngapha shoniswe ngapha kufanele ukuthi sihloniphane sihloniphe umthetho ngenkathi ngisalula inkululeko ngangawuhlonipha umthetho wabacindezeli bangibamba bangifaka ejele ngathi bangibambe ngoba benamandla kungenawo beneyinsimbi beneyibhamu benakho konke ngeke ukuthi sengikhululekile ngalwa ebese ngibanjwa yilabo bathi kunombuso wentando yeningi okufuhlonishwa khona umthetho kodwa bona bangawuhloniphi ngiyaphika angazi ukuthi abameli bothini kodwa mase kufike ekugcineni kimina ngiyosithatha sami isinqumo angesabi ukuthatha isinqumo ngiyabonga ke nje bafowethu induna bonga kakhulu ukuthi nivele nizongibona njengoba ngisabhekene nalenkinga mhlawumbe izwe kufanele balibone ukuthi isizwe asiyithandi lento sokuphela amashumi 2 eminyaka ngilandelwa ngamacala namhlanje ngeke ngikutshene ukuthi ngonani ngisho lichithwa icala liyabuyiswa uhulumeni laze lachithwa ngisho igaba ezintathu laze lachithwa bamangala uqobo kodwa balibuyisa angazi ukuthi ngenzani ngoba phela labantu abale phezulu ngeke umbuze nokumbuza asibaboni ngisho odwendweni mhlawumbe umuntu kumbuza abantu nje abahlala lela singazikhona kodwa kangibonge bafowethu ngibonge nonke ngikuthatha kakhulu lokho angikuthatha kancane ngicabanga ukuthi nabantu bayabona ukuthi nampa abaholi babo beyinsizwa zesizwe bayakhuluma mhlawumbe kufanele nabo babone ukuthi ayincane le ndaba kodwa kangibonge nje ukuvela insizwe ezinkulu ikakhulukazi zisanda kulahlekelwa ingonyama yethu singakaze sibonane nokusukela ngaleyo nkathi ngiyathemba ukuthi isikhathi soba khona niyazi nani ukuthi ngalokhu kulongihlushwa angisabonakala nasebuthweni ngoba ngizwe ngibhizi nabameli ngala esikhundleni soba ngabe nami suke ngila nezinsizwa ngigiya nami ngiyabonga awukhuze phela mfazulu usho kanye uthi nyoni usho kanye uthi nyoni nokuthi yathi wazinsizwa phela Hanin is yo. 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 That is yo. That is yo. That is yo.
Undet Izinyo, honey, Izinyo, honey, Izinyo, honey, Izinyo, honey, Izinyo, Port Izinyo, Port Izinyo, Port Izinyo, Port Izinyo, honey, Izinyo, honey, Izinyo, honey, Izinyo, honey, Izinyo, honey, Izinyo, honey, Izinyo, Izinyo, Hichu Izinyo, Hichu Izinyo, Hichu Izinyo, honey, Izinyo, honey, Izinyo, honey, Izinyo. Sense